Angikubingelele ngokwamukela kona nge-channel yithi igama uxolani. Pastor Weningi, upastor wezwe Ukuphupha ukuthini. Namhlanje sibe nengosi Amaphupho. Ukulekelela ukuthi amaphupho esinikeza wona kuba amaphupho ayokwazi ukuthi kube nezincazelo zawo ukuthi lisho ukuthini uma wenze usuliphuphile lo musazoliphupha. Kodwa ke ngaphambi singene sigxile ngifuna siqale ngizwe. Ngifuna ke sikhulume ngabantu abacelayo, abantu abathandaza everyday, ngabantu abathandaza ubusuku nemini, ngabantu abathandaza bengaqedi kodwa lutho ukuthola izinto abayifunayo. Bayacela kodwa lutho ukuthola. Ake sibheke ukuthi yini i-reason ukuthi bangaphumelela ubani lapho. Namhlanje nasithole izwi lapha kuJames chapter 4 verse 3. Ufundeka kanje uthi, you ask and you do not receive because you ask wrongly to spend it on your passions. Noma you ask and receive not because you ask amiss that you may consume it upon your lust. Noma when you ask you do not receive because you ask with the wrong motives that you may spend what you get on your pleasures. Uma sifunda ngesizulu ithi niyacela kodwa namukelisa uba nicela kabi ukuba nichithele inkanuko. Nawe ungayifundela ke le ncwadi lapha kuJames chapter 4 verse 3. Abantu abaningi bayacela kodwa bamukelisa ukuba bacela kabi. Incwadi isitshela lokho namhlanje. Do introspection namhlanje ukuthi uma umuntu usuthandaze kakhulu lokuphumelela awubheke ama motives onawo. Why ucela into oyicelayo? Awufunini ukuhlabelisa abanye abantu, awufunini ukuyiphindisela kwabanye abantu, awufunini ukugcwalisela abanye abantu wena ngoba usuphumelele. Angeke ukulimala abantu abaningi uma usuphumelele wena. Angeke ukusebenzisa ipower onayo. Bangakhi namuhla abantu ngenxa yokuthi baphumelele balimaza abantu abaningi. Kunabantu misuse abuse abantu ngenxa yepower abanayo. So kunabantu ke uNkulunkulu ayobancintsha le power bayifunayo ngenxa ukuthi uyazi ukuthi uma bethola le power bayo abuse abantu, bayo misuse abantu, bayodlala ngabanye abantu ngenxa yemali asuke benayo, ngenxa yepower asuke benayo. So bese igodla uNkulunkulu into abantu abayicela ngenxa yemotive. uNkulunkulu uhlola inhliziyo yomuntu abone lo unenhliziyo elikhulu uma engaphumelela abaningi abantu abangalimala, ngoba kunabantu even today abaphumelele kodwa akekho umuntu uncedakalayo ngenxa yokuphumelela kwabo. So abantu abanjalo uNkulunkulu uma unaleyo inhliziyo leyo ngenzeka uthothe uyacela nje manje but uyabona ukuthi ilukhuni inhliziyo yakho, bese ke godla ke ngenxa yalokho awuzama ukubheka wenza introspection ubheka ukuthi inhliziyo yakho imnene yini. Uma uphumelele kukhona nabantu abazophumelela, kukhona nabantu abazosizakala. Uzosilula isandla uma usuphumelele, noma uzothi hayi imali ngeyami uyinake wena wedwa, uyahamba uyiphuzela utshwala, uhamba uhlonyuka amathabu ebumnandini, uyovakasha phesheya, ucruiser nje ohlonyuka ukhohlwa abanye abantu, impilo ibe ngawe nje kuphela. So yiloko besidlula kukona. Kodwa singene sigxile sikwazi ukuthi sifunde amaphupho la silekelekele ukuthi sisho ukuthi imapha amaphupho esiwaphethe namhlanje mhlawumbe nezincazelo zakhona. Sizoqala la ngephupho elivamile ukuthi abantu beliphuphe elinye lalo leli. Mbukeli uma ngenzeka kubo uphupho yakhala, lolu kuvama ukuthi kube uphawu ukuthi uzozwa ke indaba ezimnandi, uzothokoza kungekudala. Sikhulumela umuntu uthi uphupha umfula, idawu, ulwandle, uphupha yavukuda. Lolu kuphawu lokuba ke nobizo lokuba umthandazi noma lobungoma. Kanti futhi uma ngenzeka kube umuntu ophupha ihashi noma kamahashi, lolu uphawu lwendlela ekumele uyihambe empilweni. Kwabanye kusho ke uphawu lwenhlanhla. Kanti uma uphupha inyoni emnyama, lolu uphawu lubi kakhulu ingenza kwethu olukhomba ke impundulo. Kanti uma uphupha inyoni ekhalayo uphawu lwamathongo akhulumayo. Uma uphupha ubona la ngeze ubona inkungu, lolu uphawu labadala abakini noma ke abalosi. Kanti uma uphupha ukhonkotha yizinja, uphawu lwezitha noma abantu bangela isicefe ngoba ke befuna izinto zakho, noma ngisho futhi umcimbi wasekhaya udinga ke ukwenzelwa amathongo. Sikhulume la ngomuntu ophupha amagundane. Uma ngeze kuphupha amagundane, lokhu uphawu olusho ukuthi ke uzongenelwa imigulukudu, uzongenelwa igebengu, noma futhi lingasho ke kube uphawu lwesifo esingahle ke sehle ekhaya noma ke emndenini. Uma ngeze kube umuntu ongowesifazane njengamanje uphupha usesikhathini, uphawu lokuthi ke ufunjwa ngesichitho noma ke undlula enkingeni ezithile noma uthwele kanzima njengamanje. Kanti ke uma uphupha uphuma igazi ngamakhala, uphawu lukhomba ukuthi uzophoxeka noma uzobhekana nezinkinga kwezezimali, mhlawumbe uthulwe imali ngahle ke uthwale kanzima. Kanti ke uma ke uphupha impethu noma ibunga, sisho nje lolu uphawu lukhomba ukuthi
nesichitho noma ufaka isichitho kungenzeka futhi lukhomba ukuthi kunabantu abagadla-ke ngesichitho sisho kanje. Kanti uma uphupha indlu enhle yakhiwa lolu phawu lwey'ncwaba noma-ke leliba kusho ukuthi kukhona ongahle endele kwelamathongo maduze. Sikhuluma ngomuntu ophupha umncwabo womuntu uma kungenzeka ube umuntu ophupha umncwabo womuntu ongamazi, uphawu olukhomba ukuthi kunezinto ongakwazi ukuyikhohlwa. Uma uphupha umncwabo womuntu ongamazi kusho ukuthi-ke kunezinto ongakwazi ukuyikhohlwa, kodwa-ke futhi ezenza ukuthi ungaphumeleli noma ungabi-ke nenqubekela phambili. Kanti uma uphupha umncwabo womuntu omaziyo, lolu phawu lokukhula noma elisho-ke ikhasi elisha kwimpilo-ke yakho. Sikhuluma ngomuntu ophupha iy'ntaba, amawindo, amabhuloho. Lolu kungaba uphawu lokuba-ke nobizo, loba umthandazi noma-ke umpolofidi, uzopolofida noma uzoba umuntu ongumthandazi usiza abantu esimeni-ke esithi-ke asifane nokuthandazela abantu. Kanti uma uphupha la ingane encane kuvame ukuthi kube uphawu lwenhlanhla noma-ke isilwane. Uma uphupha izinyosi kungaba uphawu lwamabutho abakuthumela ngawo noma isichitho abakufumba ngaso noma ubunhlanhla obuzokwembatha. Kungenzeka kube isicebi noma ukhonzwe abantu abaningi endaweni noma la uhambela khona noma usemsebenzini noma abantu bazokukhonza. Kanti uma uphupha umlungu kungaba-ke uphawu lwenhlanhla noma isithunywa noma amadlozi okanye kube-ke isilwane. Kanti uma uphupha ibhasi bakwethu, leli phupho libika-ke isifo esizovela ngekudala. Uma uphupha umbani wezulu noma amafu amhlophe, uphawu lobizo lwesithunywa. Kanti uma uphupha ugijima noma ugijinyiswa ngesikhali, uphawu lwezitha ezikufuna phansi noma-ke ezingakufiseli ukuphila. Sikhulume ngomuntu la othi-ke uphupha uyathanyela. Lolu phawu olusho ukuthi kunesidingo sokuthi kwenziwe okusamsetshenzana noma-ke okusakhamba laphana-ke nenzela abaphansi noma amathongo umsebenzi. Kanti uma uphupha amaqanda, uphawu lwenhlanhla noma-ke uphawu olusho-ke impumelelo noma inzalo. Kanti uma kwenzeka uphupha uphasile bakwethu, uphawu lolu lusho ukuthi idlozi lizibambele emathupha, idlozi liyasithwasisela la kuwena, lisithwasisela lona-ke ngokwalo. Uma uphupha ugijima, uphawu lwempumelelo, kodwa uma uphupha ugijima bese uyawa kusho ukuthi angeke-ke uphumelele empilweni, kodwa okwesikhashana into zakho zizade zithi ubambelele. Kanti uma uphupha amaqanda ephihlika, uphawu lokuphuphuma kwesisu noma olungasho ukuthi kuzochitheka isisu kungekudala. Kanti uma la kumenzeka kube umuntu ophupha amakhekhe abhakiwe ekhaya, lolu uphawu lukhomba ukuthi kunesidalwa sakini esidinga ukuthi isenzelwe iladi esimeni sike sasekhaya. Kanti la uma uphupha ujantshi esitimela, uphawu lolu lukhomba-ke indlela ebhekwe laphana-ke entwaseni. Wona-ke amaphupho besilethela wona la kuyona-ke i-channel yithi qhubeka usilandele, sizoqhubeka sikulethela amaphupho ney'ncazelo zawo. Mina engingakusho ngimthanda ukubhubha bakwethu, one day ngizodibana nani nonke, sizokwazi ukuthi sidibane nawe nomunye, sizokwazi ukuthi sidibane njengoba singumndeni. Akufanele sigcinane khona la kuphela, kodwa kufanele ukuthi ngelinye ilanga sikwazi ukuthi sihlangane. Kuningi esingakukhuluma, kuningi esingakuxoxa, kuningi esingakwenza futhi going forward. Kanti-ke nifisela kona uNkulunkulu uzokuletha, kodwa anicele kuNkulunkulu noma nicela khona, ningaceli kabi, ningaceli ngoba nifuna ukuyiphindisela, ningaceli ngoba nifuna ukuhlabekisa abantu abathize, ningaceli ngoba nifuna ukuthi nibe nepower bese noyuza abanye abantu. Celani kahle ngani zakwethu, uNkulunkulu uzoninika. Uthi uNkulunkulu angeke ucele ufishi akunikeze inyoka, futhi angeke ucele isinkwa unikezwe itshe. uNkulunkulu unika lokho ukucelile, but uNkulunkulu uyawagodla amandla akhe nezibusiso uma abantu becela kabi befuna ukuhlabekisa abanye abantu. Ngakho subscribe ngazakwethu. uNkulunkulu enibusise.